awumanga singadluli leyo wiki ubisemuva ngiyayazi le ntwana le ngiyayazi cabanga engasekhaya le ntwana le insimpu ke mfana awudlelani manje inkabi yami madoda hayi insizwa le Ngazi uthini lo mthetho. Ake ngiyifunda. Mama sengaqeda ukufunda kamani. Ngisele emuva. Kinga aku ngiyadlala aku madoda hayi ngizofika mhlambe kusasa ngaze ngayithanda ke lengane le hayi ngizokwazisa osingcini number sorry sisikancane hayi ngicela inamba yakho okay ngiyabonga Sangfake eka WhatsApp abathanda ama-calls akhenza ukuphathatha khule uthi ubaba ekam amahle okay ngiyabonga umuhle yazi ngiyabonga yes ayiwina ke lengane yazi lo mfana ngijwayela lo ngicela ngiwini inamba lengane nayi inamba yasengisebile yabona ngifuna manje una airtime mfethu wena ngijwayela angona airtime bese ngikweneke ukuthi ngifuna ngijwayela ngikweneke